Lena-ke inoveli yethu esiyibhalele uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-33, Season 1. Kusempondo zenkomo, uSakhile avuke, ehlola ukuthi akekho na umuntu ombonayo. Inhliziyo yakhe ishaya ngamandla, akukhona nje ukuthi unovalo kuphela. Kodwa inhlanganisela yokulangazelela, uthando nokwesaba-ke nje kodwa okuncane kwalesi sinqumo aseqoka ukusithatha. Athule kancane, azilungiselele, agqoke ngokushesha kodwa ngokucophelela ukuze angavusi umuntu la endlini. Aphume ngomnyango, awuvale ngemuva kwakhe ngaphandle nje kokwenza umsindo. Yabona namuhla, noma ngingabhekana nani kodwa kumele ngimbonile lo wakwami. Ekhuluma yedwa ngenhliziyo engawaphimisile amazwi. Ahambise iy'nyawo zakhe ngokushesha aye lapho kugitshelwa khona iy'moto. Umoya wasekuseni uyabanda. Kusalalela amazolo, noma ephefumula nje kubonakala ngentuthu ekuphefumuleni kwakhe ukuthi amakhaza adlaluwe. Kodwa yena konke lokho kuyizeleze kuyena, umqondo wakhe ugxile entweni eyodwa nje kuphela, unobuhle. Afika ahlangane nomhlobo wakhe ababevumelene ukuhambisana kanye naye. Bahlangane ngaphandle nje kokudonsa amehlo abantu. Bathatha itekisi ebheke edolobheni eshowe esitobhini sangakubo. Ihambe njalo itekisi iqoqa abantu, iy'tobhi ngey'tobhi, izigcwale bese iphume embongolwane ibheke eshowe. Ihambe njalo idlule entumeni iziyofika edolobheni eshowe. Ihambe baqathaza bonke ababesala endleleni kuze kusale uSakhile nomhlobo wakhe ababezosala esikhumulweni samatekisi, nokuyilapho phela ababezobamba khona ey'bheke kwaNdonga Ziyaduma bese besala eNyukhasela. Zazingekho sidala iy'moto ey'suka endaweni yaseshowe zibheke eNyukhasela. Uma ngabe uya khona kwakukuphoqa ukuthi uthathe eziye eGoli okanye eziye eMpangeni, nokuyilapho phela owawuzofika uthole khona ey'bheke eNyukhasela. uSakhile angene, ahlale eduze kwewindi, abuke ngaphandle. Ilanga seliqala ukuphuma manje kancane, likhanyisa izintaba, imifula nemithi. Ubuhle bemvelo bumthinta ngaphakathi, kodwa inhliziyo yakhe isekude namanje. Kanti nganya wethu, uyazi ukuthi lento yenzayo inkulu ayincane nje. Kubuza umngani wakhe emamatheka kodwa sakukhathazeka. uSakhile amoyizele kancane kodwa amehlo akhe wabhekise ngqo emgaqweni. Ngiyazi mfowethu, kodwa-ke anginakho ukukhetha. Aphendule ngomoya ophansi. Khona kudala ngikwazi mfowethu. Mina nje ekwazini kwami futhi ubungesona isilwane sothando leso yiso namhlanje. Ubuthanda ukuyidlalela. Kodwa lokhu esengikubona manje kuyindida nakimi uqobo. Yazi kuyethusa, awuyena umuntu engimjwayele manje. Kuqhuba umngani wakhe. Athule nje kancane uSakhile, abheke phansi, aphinde abuke ngaphandle futhi. Ngisho nami angazi kwenzekeni. Esho ephefumulela phezulu, kodwa engikwaziyo nje ukuthi ngiyamthanda yena. Ngiyamthanda lo muntu wesifazane ngendlela futhi engingakaze ngithande ngayo omunye umuntu. Umngani wakhe athule embuka. Kubonakala nje ukuthi uyayizwa lento eshiwo umhlobo wakhe futhi uyayibona ukuthi isuke ekujuleni kwenhliziyo yakhe. Kodwa-ke uyazi ukuthi uyifake enkingeni engakanani ngalento yenzayo. Ubeka impilo yakhe engozini. Aphinde abuze. Ngiyazi mfowethu. Kuphendula uSakhile ngaphandle nje kongabaza. Kodwa uma ngabe uthando lungafuni ukuthi uyinikele, kusho ukuthi aliqinile. Kusho ukuthi alinazo izimiso nezibopho zalo. Kusho ukuthi alinakho ukuyibophezela lolo thando. Athule nje umngani wakhe, avume ngekhanda. Kucacile nje nakuyena ukuthi sekufike lapho kungekho khona ukubuyela emuva kumhlobo wakhe. Iqhubeke njalo imoto isondela eNyukhasela. Kuyashintsha manje ukubukeka kwendawo, sekugcwele izakhiwo, izimoto, abantu abaphithizelayo.
USakhile ubuka konke lokhu, ubona impilo entsha okungayona lena ayijwayele. Yazi le ndawo ehlukile, esho ngaphakathi engawaphimisile amazwi. Kumkhumbuza indawo ayekade ehlala kuyona kudala, kodwa lena ibonakala inhle kakhulu, ivulekile, ingenazo izintaba eziminyene, umhlaba nje ubonakala uqondile, uvulekile. Kodwa impilo yabantu kule ndawo ibukeka ishesha, igcwele umsindo, kuyaphithizela nje. Ihambe njalo-ke izifika imoto eplaza, ehle uSakhile. Kodwa-ke ngizokushayela uma ngabe seniqedile mfowethu, kusho uSakhile ebhekise kumngani wakhe. Hhayi, ngilindele wena ngane kwethu, futhi-ke uqaphele, kuphendula umngani wakhe embambe ihlombe ngenkathi ehla. Bavalelisane. USakhile asale yedwa manje lapha. Akhiphe umakhalekhukhwini wakhe, avule inkombandlela eyayithunyelwe uNobuhle, abheke phambili, athathe ngomoya ojulile. Ya, sekuyisona isikhathi lesi. Eqalisa ukuhamba. Uhamba nje, udame eqalaza nakule ndawo, ubuka ukwakheka kwayo njengoba eqalaza, kodwa aphinde agxile kuyo inkombandlela lena emthuma kuNobuhle. Ya, noma ngingathiwani madoda, yilo phela ithemba lami leli, yiso isithando sami lesi. USakhile emva kokubuka kuyo inkombandlela eyayimazisa ukuthi sengingamagxatha angemangaka ukuze afike lapha ayakhona. Nokuyilapho athi mayephakamisela amehlo akhe esixukwini esasiphithizela, amane ahlangane ngqo nakaNobuhle, amoyizele yedwa ebuka othandiweyo wakhe.